Funa sibheke la. They are just aspects okumele uwabheke uma uzofuna usizo umuntu. Izinto kusuke kumele uyibheke, uyihlaziye. Kumele ube nama empty boxes, emese uyakwazi lama empty boxes ukuthi uwenze njani uwathik. Ufuna usizo nje kumuntu, siqale sibheke nje into elula. Very easiest thing that you need to check first. Lo muntu ufuna usizo kuyena, isibongo sakhe ubani, wena ungubani. Lokho ukubeka emathubeni ukuthi okay, this means ngizobe ngisizwa abantu abanobukhosi ufana nobami, abantu abanesibongo esifana nesami, abantu abanamandla afana nawami. You understand? So lapho kunebhokisi elithikekayo, uyaqonda. Fine, bese ke mhlawumbe kwesinye isikhathi omunye awuzukubona noma mhlawumbe awuzukuthatha isibongo sakhe deep, mhlawumbe esakomalume bakhe, mhlawumbe esakokhokho bakhe, uthothi mhlawumbe nidonsa ngegazi elilodwa. You understand? Noma mhlawumbe nidonsa ngawo lo line lo. Uyabo. So usuzobheka izinto kanjalo. Secondly, ungafuni usizo ngoba uza kuthiwa umuntu kuthiwa upowerful. Uyabo? Yangaba powerful kodwa engabe powerful for wena. Mhlawumbe upowerful for abanye abantu. So wena kuqala ubuka ukuthi ubizo lakho noma mhlawumbe abantu bakho abantu kanjani, abantu abafanishina kanjani, basebenza kanjani, basebenza ngani, bafuna ukusetshenzwa ngani, bafuna ukulashwa ngani. Qala ubheka leyo nto leyo. For example, once wathi umthandazi, it means usuyazi lo muntu lo usenza ngomthandazo. Usubheka abantu bakho ukuthi basenza ngomthandazo yini, do they like praying, bayathanda ukuthi unothandazi. Wathi umthandazi, then of course uzothola iwasho. There are more chances of that. What umthandazi, then of course uzothola amanzi abusisiwe. So ucheck izinto kanjalo. Mhlawumbe uqala ukuthi mhlawumbe inyanga usuyaqala uyabona okay, la sesiyanyanga, la sisebenza ngemithi. Abantu bami ngabe basebenza ngemithi yini? Ngabantu bami bathanda imithi yini? Ngabantu bami abantu bemithi yini? You understand? Uthi sangoma usuyazi ukuthi it's a mixture. Uzothola iwasho, uthola amanzi, uthola umuthi, uyabo. So usuyaqala uyabheka. Now abantu baphatha umuthi. Umuntu ephatha umuthi akuzohleze phethe umuntu ongcolile, futhi akuzohleze phethe umuntu oclean. So usuyabuka ukuthi wena abantu bakho ngabe bahlangana nomuthi nje nakancane. If abahlangana, that means ngisho ukuthi umuntu uyasebenza ngamanzi kodwa ngithi uphatha umuthi, lapho abantu bakho they might disapprove ukuhlangana kwenu. You understand? So uqonda izinto kanjalo ke. Mesibuka lena sesiba deep. Sesibuka ubukhosi bakho, umubaza ubukhosi bakho. Mhlawumbe ubukhosi bakho obobizo, uyabo. Usibuka amakhosi akho ukuthi amakhosi ami ingabe amakhosi asemanzini yini? Ingabe uma ngamakhosi asemanzini hlobo luni lwamakhosi? Uma ngamakhosi asentabeni hlobo luni lwamakhosi? Uma ngamakhosi omoya hlobo lwamakhosi? Lapho usuyabheka ukuthi okay, lo muntu engifuna usizo kuyena oqala ubani upowerful mina naye? Ingabe uyena noma mina? Then of course if lo muntu lo ayekho powerful kunawe, then sithi there are more chances of you not getting i-assistance lo oyifunayo. You understand? And then mase siphinda sibheka ukuthi uma ukuthi lo muntu lo upowerful, sesithi mhlawumbe kungenzeka ukuthi mhlawumbe engakhona ukusiza. So kunabantu ababizwa ngempuphe la ngaphandle kuthiwa abakwazi ukusebenza. That's because wena uhamba ufuna usizo umuntu wrong. So we blame you for that. Now if I'm blame for allowing to assist everyone. Not to we can assist everyone. When abantu unomuntu ngekukhona ukumthinta, yabo. Mumthinta usuke uthinta amakhosi, and we are not allowed to do that. Yazi abanye abantu abasiza abantu baze bedlule ngempela emhlabeni because of that, yabo. But I'm not being judgmental, but akho ngicathi usuke mhlawumbe ukuthi lapho umuntu usuke ejaha imali kanje, yabo.
basi nje uma ufuna usizo, those are the noma aspects ongababheka uwahlaziye before you take a step of going ahead, yabo. Ukuphupha-ke kumuntu kusuke sekuyibonus ukuthi umuntu umphuphile ebusuku kanjani njani. So ufuna usizo, ufuna ukuthola usizo, bheka izinto ey'kanjalo-ke. Uma wena uhlezi nje ubona umuthi nje bese uba naleyo nto leyo yokujabula, ufisa umuthi shona khona. Uma ubona amanzi as much as uwasaba kodwa futhi uzwe ukuthi uyawadinga, shona umuntu wamanzi. Awukwazi ukushona umuntu omuthi ubunomuzwa wamanzi. Ngabe nganivula iklasi nginifundise ngezinto ey'ningi because lezi zinto lezi akuzona izinto ey'nzima if you really listen to them. Those are very easy things. Izinto nje nawe usho ukuthi azoqinisile, yabo. Inkinga manje uma ngenza amaklasi lawa ukuthi mhlawumbe sihlangane, yabo, nginifundise, sizophambana kakhulu, ngicine sengishaya umuntu. Ngoba mina ngamshaya umuntu ongafuni ukuzwa, yabo. Ngicine phela sengishaya umuntu sekuthiwa mina ngiya-abuse, yabo. Khona nibe nenkani. Yeka ukufuna usizo la wazi khona ukuthi ukulithola. Yeka ukufuna usizo lapho wazi khona ukuthi ukulithola. Akusiwo magic lo. Sokuthi ngizokusiza ubambe ilotho. Ayikho lento leyo. Ngizokusiza ube no-4 million. Unawo nyana 4 million. Ngizokunika imali esheshayo. If uthi une-access yemali esheshayo, kungani yena engenayo imali esheshayo? Yabo, why izofuna mhlambe lowo 3,000 wakho if yena nemali esheshayo enama-million? Yabo, why would you want to assist someone where if wazi ukuthi urish? Ezinye izinto you just don't want to think far. Hlezi ngithola message mkhulu, ngicela ukubuza unawo imali esheshayo? Ngithi nanginayo imali mina oqala nje. Qala nje mina nginamali mina. Noma sishesha lapho specific usuyangidida ngempela ukuthi ishesha kanjani, inenyawo eqhamukapi lo mali le. Ayikho into efika lo, uNkulunkulu akayithanda into esheshayo. uNkulunkulu wants someone who works hard. Singakuhlolela sithi sina siyabona nenhlanhla, siyabona uzoba nawo umuzi, siyabona uzoba nayo imoto, but uma uhleli ungenzi lutho ungaze ufe, ungaze ukuthole konke lokho. You must work hard, you must pray, you must do all these things emele uzenze, ugcina amasika kini phuma kanje.